Hey, hey Joseph. No, so what are you doing? Where are we gonna go? Where are we gonna sleep? No, so whose jacket is this? This is another man's clothes, man. No, so what is this? Jim. Hey bo, u-anti uhambile? Hey bo. Yazi napho lento yakho iyangikhathaza manje. Iyangikhathaza. Yazi usuthambile. Yabona lwamlisa. Ucephana lakhe lomfazi. Isipeni lakhe ikibhudi. Isipeni lakhe ke bezothatha kubona. Ibhudi. Ayawazi wena. Budi khona ngitshela yona. Masisi. Wabhudi njengoba ngitshela ukubathola sizobathola. Kodwa inkinga bhudi afuna usebenzisa udlame. Masisi. Wabhudi angisakutholi kahle. Uthi umfowethu ngempela wena. Bhudi ubuza nje lento. Uyikhaza konke la. Ukuthi wena asifuni udlame. Ufuna ukukhuluma into esikazi la lo. U-anti uhambile. Ya, nayi incwadi ntwana. Uhambile? U-anti uhambile. Nayi incwadi. Nimenzeni u-anti? Hayi, asibuza ukuthi u-anti. Ake u-anti aphume nani athi uhambe uye-shop bese niyabuya nina u-anti uhambile akekho yena. Yabona into ehambisa u-anti. Nalento yakho Zandile mntanami yokujola into engaphela. Awuzwa ke? Yona. Uwe uhambisa u-anti. Angeke. Imkhuba yakhe lo. Nangale ndlela nje uBheki noSibusiso nakya. Nani ngixoxisile u-anti. Nyazile. Akukho la nto yakho ningamoshi khona. Nimosha konke la nihamba khona. Kahle sisi ayikho leyo nto le. U-anti uphume nani? Nibuye nodwa no-anti yakho. Kahle nina yile engayenzi. Nifike naxoxisa umntanami. Nafika ningabikanga ukuthi niyenza. Hayibo. Sengixosha u-anti. Shuthi nami kumele ngihambe la endlini. Nami ngiyamxosha kwami. Nifuna ipeace, ngiyahamba ke, ngiyahamba. Hlala nomuzi wenu. Hawu, Nkosi yami. Bafika abantu eGoli, bafika baxoxisa abantu emzini yabo. Hayi. Bhudi. Cha sibhekene nenkinga. Uphilile nathi. U-anti uhambe ngempela. Uhambile qala. Ithi hayibo. Uzotshela nomanzini ekhaya. Uphilile nathi. Hawu Bhudi, yabona naye afika kumazini uphilile nathi. Awumuntu buyele ekhaya. Makunje? Hawu madoda. Now I shout by 1, 2, 1, 2, 1, 2. Oh, brother. Oh, you go. Sure. Alright, listen. I need your help. I see you guys are busy with your passport. Why not? And I got one mazungu over here. Eka uluri. Asimolula chumao. Worry about that. Just know. I need passport. Ah, jaga. Una le moto. Ukaba le chance bana gane. How about yeah, ku shedile ukaba le chance phela nna jaga. Ke mothulele le mjono wa bona.
right? Yeah. I need you to teach me your way. I want to be like you. Yeah, mare. Like before. Chaka, yeah, kusheki. Chala ne. Yeah. You know, just please. Yeah. Give me your details. I'll share each side. Man, I got cash sent it to her. And Chaka, man, want some cash, man. Josie, the city sleeps not. We chase the sunrise. We push this life. See, I think I'm Ilete bhuti, ilete. Uyabona bhuti into engizwe ekhulunywa u-Anti kuleya ncwadi uthe phela siziyona. Maza mama ngako Anti. Hayi ilete bhuti. Ilete phela manje webhuti into ekumele siyenze kumele senze yonke into ngendlela. Yabo senze yonke into ngendlela la nje. Uyazi ngiyacabanga webhuti. Yeah. Ngicabanga ukuthi kumele senze u-heist futhi. Heist. Kanjani Anti engekho bhuti? Hayi, angijabona phela manje ngoba ngekho Anti. Kuhle kakhulu impela ngoba phela kumele asibone ukuthi sizinkunzi. Phela ingambuyisa u-Anti lento ye-heist. Sizingangamela phela. Bhuti. Kuzosho khona phela. Uzobuya. Shaya operation bring back u-Anti. Bring back u-Anti. Bhuti. Abuyo u-Anti. Abuyo yezindaba. Injalo. Number one. Abuyo ashoto. Abuyo ilete. Awuzobuya nabanje abona ngasashaya lephoyini. Ngisho ukutshela. Josie, Josie, you push out more Chapuzo. Intara. Bafana semana ke batla buya lwana hanyane nyana man. Bafana. Utlilo tona le majita mazulu ka hi a tshwara dithunya ba sokodisa bafana ba. Ana ntlo e tsebang ka yona. Basu. And man, kona mazulunyana man. Mazulunyana. Yeah. Dinka. Yeah, baba says what to do tuna batho ba. Bona ba botse kaji. O re ba dile ka ona ka mona ke tla jika mara tshwaro ke khodi ma o kwa le mlo le ya mara bafana sa bo ang Wa tseba ke Yonke lento. Awubangathi khona. Khamisa. Usenawo ngani wona ngalezi ikhathi. Abantu zingavela qhamuka. Ubani mazulu straight no. Dumelang bana. Dumelang. My name is Detective Tammy from Makubenjalo Police Station. Utlwile ho tlo bona le bana ba Masulu ba dula ngwana mo. Ba tshwarang dithunya tse tjhesang. Ene jwale le ha ga sa community ka dithunya tsena tsa lona bana. Awumtshele konje bathi yini leli pheshana leli abantu kuliphatha Pheshana. konje leli Uwalandi. unayo Unayo uwalandi. Wa tseba banna ba Masulu le ditlaela. lo La muntu tseba hore warrant e sebetsa jwang. Warrant wa e apply. So ke ne ke sa kgone gore ke apply-ele warrant because of lebaka le ne le potlakile haholo. E ne santse ke tle mona ka potlako ke tlo checka gona dithunya tseo tse community ba llang ka tsena di a tholagala na.
Emlisi, awuhlale la. Izoyizwa kahle lento yakho Ngihlale wona mfo. hlala la. Usizo thina. Kozungu la. Yinto esokutshela Ngakwana wena mani. Awuboni ukuthi umgayika. Nomlisa madodana. kumele uzwe ngathi ke kozungu la. Uyezwa? Kozungu la. Lento yakho uyithi uyaphuthuma noma uyenzani asingene kuyona Mlisa thina. Uthi ngempela ubhuti. Uyithatha yini? Awunje yini ekubeka la wena? Uyizwa ngobani yonke lento le okhuluma ngayo? Ujiro balonto. Yona yakuzobabhala mina. Naka ngizobabhala. Ema wena, uqaleka wena. Ukaqedile hawo. Ema, Ubhuti senze wena egoli isikhokhile. ukhokhile. Kohleni bo. Hayi bo bakwana talo mfo ukhokhile. Umfo kabani lona? Wafuna baba ngidithu sisiba. Lona le bamba nkunzi ne? Ihlakatha jam le. Ntshele, stand up. Hawu. Maitsanti ke le mise banna. Yibo. Akulwana. Inkathi bathatha yami lena wena. Ngathatha ukuthi Ngobhuti. Akwazi. Yabona lo mfo? Asimkhuthuze. Asimkhuthuza nina? Asimkhuthuze. Simkhuthuze. Awukhuthuzi wena. Asimkhuthuze. Nasiya. Ke le ponisa wena monna nakho ya yini? How to be nna ke le ponisa? I'm a police official. Hulutile bani? Hey se ke khutla. Ke tlo khutla le flying squad. Re se re le bangata. Wona se diqanqane kwena. Manje ngizobona ejimini. Yeah, haina buthaka. Akabuthi ngithembelana. Hayibo. Please help us. Help us. Tell me. I'm so scared. I can't even tell me. Miyela. Asisi. Uyakoyidlala. Ubani sisi khuluma. Your brothers, speak fast. Nibayenze. Yes. Hanya baba bafuna umdubo. Ngiyabaza ngabafethu. Anyaba phela bafuna. Auntie, animadimon. Sisi. Yini la bakidnap ah. Niyenzeni? Atresta wayini. Lalelani. Ngizonikhulumela nabo mengabe nifuna nginenzele ideal. Okay. Mele senze something. Okay. Oh, stop. Itakunika a-5 clip itakunika. Exactly. 2 months for free. Nakya. Yes. Hayi, khulekani nginiphethe. Asiyeni kwa. Hey. Asiyeni kwami phela ngizonikhulumela nabo. Sambe ke. Oh, umlila ngale wena yini manje? Sasani phela. Yini manje? Hawu, ukho sibongo kumase simthukulu uzothini? Ngicinga icebo lokuthi ngizongena kanjani la. Yini bhuti? Noma ngize kanje. Bhuti kahle. Hawu, yini bani? Usuzongidubula phela. Yini kanti? Noma Hayi bhuti, yini? Hawu, yini bani? ukuthi ngiyacabanga bona kumele ngibathole manje. Kumele ngibathole kodwa. Kumele ngibatholile kodwa bona bhuti. Tshela. Hawu, bhuti, nilwelani Nkosi yami? Nilwelani? Ha. Hey. Angibulala lezinja bhuti. Angibulala lezinja lezi. Kahle ehlisa umoya. Yini manje? Ehlisa umoya. Sibadede yini yabona bahlale phansi uzozwa ukuthi beze ngani. Ya. Hlehla futhi. Njengoba sengishilo bhuti, bazongukuthandaza kahle labantu abafundisi. Pastor. Bathini senze ukhongelela wani? Uzokuthandazela nje amadimoni wonke ahamba. Akasho ukuthi kodwa amadimoni cha. Uthi uzothandaza. Sibeke kanjani uzothandaza. Bazothandaza. Ya. Ngiyabona bhuti abazange ukubi nje. Thandazani phela, thandazani. Oh, Fire! Shibara. I know. Shoot him. Shoot it. It was an idea. I'm not even a pastor. Shoot him. Should be shot you. Ngale manje ngihlisa umoya Nkosi yami. Themba mina ngikulahlekisa. Abantu laba baze ukuthandazela. Abo bakho wonke ama ayohamba. Themba mina. Engikulahlekisa wakithi wena. Themba mina. Ya. Azophela amaphupho sis. Gone. Wonke. Beke isibaphansi. Ya. Yabona sisi, uma kuke yabona into ezoyenza manje ngizolala la. Uma kuke suka. Uma kuke kwenzeka. Hey. Ngitshela. Ngiyatshela manje. Ngiyatshela. Ya. Angazi nini. Uzanini lana phela, uzanini la.
veka xibawu matini. Hey. Ya. Asihambe thina. Laleni kahle, laleni kahle. Asizwe ufamba. Ngiyafamba thandaza wena lapha, thandaza. Fire. Hey, sugar.